Sanibonani ninjani niyaphila? Asethembe niyaphila umfowabo Mkhonzweni ubingelelayo. Sibonga kakhulu guys. Sibonga kakhulu. Ngicela ukwamukela wonke ama-new subscribers to this channel. Nawo wonke ama-new followers. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi nibe la. Bonke abaview ama-videos engu-uploadayo ngiyanibonga kakhulu. Nabo bonke abakhomentayo. Thank you so much. Ngicela ukuthi abangasubscribe benze kanjalo nabangafollow basupport le channel ngokuthi bathi follow ku TikTok. Ngiyabonga kakhulu. Hayi ke bafethu sekungumlando ukuthi inkantolo noma umantshi magistrate Banthanya Olivia usevele wadedela ibhomu laphana ku EFF leader Julius Malema njengoba emnike iminyaka u5 engaphakathi ejele. Waphinde wamnika emibili ephakathi ejele, kanjalo wamnika nakwamanye amacala amathathu ukuthi akhokhe o20,000 kuze kube u60,000 or umehluleka ukwenza kanjalo is 6 months in prison for each of the counts. So nje singasho ngokugcwele sithi inkantolo isimgwebile uMalema yamnika u5 years jail time. Shotha akayobhadla ejele. Kodwa ke ukuvalelwa kwakhe uMalema ngeke kwenzeke namhlanje ngoba uye wafaka i-appeal noma uye wacela ukuthi le judgment ayidlulisele kwenye inkantolo. Yebo ke inkantolo ivumile, umagistrate Olivia uvumile ukuthi hayi ungayidlulisa le case uyise kwenye inkantolo ngoba uMalema engathi abecela izinto eziwu2 kahle kahle befuna uku-aphila noma ukudlulisa kokuqala le judgment ethi utholakala necala. Lithe ke ijudge noma ithe imantshi kule judgment yokukuthola unecala asikuvumeli ukuthi udlulise lapho. Vele unecala, ayikho inkantolo esizoyinika ithuba lokuthi ikuthola ungenacala. Phelela la lokho. Kodwa into esikuvumela ukuthi udlulise kuyo le case yilo 5 years ukuthi uvalelwe ngaphakathi ejele. Singakuvumela ke lapho ukuthi uye kwenye inkantolo iyoveza owayumbono ukuthi ku-right yini vele lokuthi uvalelwe lo 5 years. So kusho ukuthini ke lokho? Njengoba ke le nkantolo isimnike i-appeal noma ithi angadlulisa angadlulisa lesigwebo seminyaka u5. Kusho ukuthini ke lokho? Kusho ukuthi uMalema uyolala ekhaya namhlanje. Kusho ukuthi uyolala ekhaya uMalema. I-appeal ke ngathatha isikhathi noma esingakanani kuye ngokuthi izinto zihamba kanjani ngoba kusafuna kuhlelwe yonke into kuphinde kuyolalela enye inkantolo izethulo nani. That means uJulius Malema njengamanje nakube gwetshiwe ukuthi kufanele abhadle ejele 5 years kodwa angeke azaboshwe namhlanje uMalema. Injalo nje bafethu, ilapha indaba njengamanje. Inkantolo imvumele ukuthi adlulise le ndaba ka5 years iye kwenye inkantolo iyosho ukuthi uyafaneleka yini lo 5 years. Yes, injalo ke uMalema singasho sithi okwamanje usakhululekile, angeke avalelwe. Ajabulile kama-fighters, bajabulile bonke abasupporta uJulius Malema. Ngingasho nami njengomfoka Mkhonza ngithi okwamanje ngicabanga ukuthi isinqumo esi-right ukuthi inkantolo ivume ukumnika i-appeal uMalema. Ngiyajabula mina kakhulu personally njengomfoka Mkhonza ukuthi akaboshwa okwamanje.
yebo ugwetshiwe ukuthi 5 years but akaboshwa. I'm happy ngalokho. Kuzomnika ithuba lokuthi exercise ama-rights wakhe, aphile. Sibone ukuthi enye inkantolo izothini ngalo 5 years anikwe wona. Injalo bafethu, ake siphawuleni, ake sizokuphawula kwenu, nithini ngalolu daba? Nithini, inkantolo ingabe ibenzile ubulungisa ngendlela e-right, i-judgment injani, i-balanced noma mhlampe i-biased, niyibuka kanjani? Mina njengomfowabo Mkhonza ngathi kuleyo ukuthi imnike u-5 years ngaphakathi, nami ngithi angivumi ukuthi akaboshwe njengoba ngangishilo nasekuqaleni bekungafanele aboshwe. So ngifisa ukuthi engathi i-appeal yakhe uJulius Malema le azoyifaka kwenye inkantolo ingaphumelela, mhlawumbe ifike enye inkantolo imthole ukuthi lo 5 years okufuna avalele wona ingawushintsha, mhlawumbe ithi akube yi-sentence yangaphandle, mhlawumbe kube yi-fine noma enye indlela. Isifiso sami leso, angazi wena ubona kanjani. Umfoka Mkhonza loyo, ngiyibeka la, sengishiya kini bafethu, ake niphawule ngalo daba. Ngicela sihlangane kuvidiyo elandelayo. Thank you so much.